igama elihle lomfelo Jesu Kristu amen. Namhlanje ke ngikho umhleke umkhuhlane usungibambile nami kwabambile abanye ekhaya so usungakimi ke kodwa ke siyambonga uNkulunkulu bafethu ngalesi sikhathi siphe sona sakwazi ukuzokuthana kule ndawo yaseNtuba. Sibonge nje kakhulu nabazalwane ngokusi mema nokulungisela lenkonzo noma ke kuye kwaba ke wacisha kwaba neyiqhiqi eqaleni kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile bafethu sakwazi ukuthi siphumelele sibe khona la. Angithi ngijabulile bazalwane. Nami ngijabulile kuningi nje ngikutholile okumphaka engizobuya nawe ekhaya. Ngithembe nanomama ukhona umphaka engizobuya nawe ekhaya. Njengoba beninodwa ke ngale siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke lamathuba uyasenzela wona ukuba sikuthane. Ngiyayithi ke mina ke bafethu uma kube imali ifanele imosheke ayimosheke ezintweni zokukhola ngoba alukho usuku la ozoyisola ngalo ukuthi cha ngachitha imali kuyenkonzweni. Akukho ukuyisola kodwa abantu abachitha imali ezintweni ezimbi kukhona ukuyisola ekseni. Sekwenzeka amaphutha sekukhulumeke into engafalanga ikhulume sekushaywa abantu sekumosha into ezithile uyabona thina asinama regrets. So umzalwane ke ngiyakhuthaza lokho kakhulu ukuthi singabazalwane asizinike isikhathi sokuba sibe ndawonye. Izolo ke uba ungobese no umzalwane uNdebele bebesifundisa kakhulu umzalwane Ndebele bethinte kakhulu ngebandla esivezela ukuthi ibandla liyini lavela kanjani futhi likhula kanjani likhuliswa kanjani. So ke ibandla ke bafethu lokuqala esifunda ngalo kwezenzo 2 ile sifunda kakhulu sikola lapho kuyo yonke lencwadi kakhulukazi chapter 2 3 4 5 6 7 eJerusalem noma kwaIsrael. Ibandla lithiwa lalimqondo munye lalinjani futhi lihlanganyele ezintweni ezinya ngithi zonke so ke hayi ukuthi laba bantu bafethu babengenazi izinto babengenayo imizi babengasebenzi babengenazi izingane babengenakho lokho nathi sinezinto angithi eziningi ezibhekane nathi kodwa lokhu kusibonisana basenza isikhathi babona kubalekile ukuba babe ndawonye nabazalwane. Leliphuzu ngisalishayela futhi esipikile awu waste imali awu waste isikhathi ukuba la uthuthukisa impilo yakho uyayandisa ngempela ibe yinhle. So siyabonga kakhulu bafethu ukuthi bakungobese nabazali abakho khona la eMtuba ningapheli umoya ningalinga niphela umoya ngokuhle enisenzela khona. Zinhle lezi inkonzo bafethu ngoba ziyasivuselela. Wonke umuntu uyadinga lapha phakathi kwethu ukuvuselela ekukholweni. So ke siyabonga kakhulu bafethu lezi inkonzo zinhle. Ngiyayithi mina ke nje kuhle futhi nangendlela okungakhola ngoba uyabona masesi ngene kulesi sigaba sokuthi sifune ukulala ezindaweni eziphezulu. Esikhathini esiningi into eyenzekeke siyayisibheka kakhulu kwezenyama enyameni then ke kuthi lezi inkonzo zingabizi umsizo bafethu sike sayihamba lezi inkonzo eziphezulu kodwa eyogcina engayihamba ngaphuma no zero. Yebo sisendaweni ephezulu eyogcina ke engayihamba sisesenabo laba I think umzali Ndebele wayikhona umzali ngobese wayikhona lapha na eGoli. Angitholanga lutho angazi mhlawumbe ukhona okukhumbulayo ukuthi esabuya nayo lapha Ndebele. So ke lana kuningi sikutholayo noma sisendaweni sidelela kodwa ke kuningi sibuya nakho okusizayo emphefumulweni ngoba kahle hle bafethu zele ukuzolungisa umphefumulo la wethu
Sinayo imbhede wethu emakhaya emihle emikhulu emincane esiyithandayo, kodwa ke ukuza la nomqondo futhi uke uphume kwindawo oyijwayele ube sendaweni ethi ukuhluka ubuya nengqondo ithe ukusizeka. So ke ngikhuthaza lokho ukuthi ke singayeki bafethu ukubuthana, singakuyeki into enhle nethando kaNkulunkulu. Umzane ke uMqungebe ungicela ukuba ngiphathe isifundo ke esisencwadini yakuqala noma eyokuqala kaPetro ayibhayela amabandla jikelele I think ukuse Asia Minor ngalesi sikhathi ebakhuthaza ebaqinisa ekukholweni. So umzane ke unginikeze uverse 12 kuphela, kodwa ngithandile ukuthi siyifunde yonke indaba ekusexoxa la from verse 12 sigcine la ku verse 19. Isihloko sami ke umzane anginikeze sona esibalekile nesihle sithi ke ukubhekana nobunzima nokuthi umKristu ufanele enze njani uma sekuvela ubunzima empilweni yakhe. UmKristu uma kuvela ubunzima wenze njani? Kufanele enze njani umzalwane? Kufanele umzalwane adangale, kufanele umzalwane ayeke, kufanele umzalwane amthuke uNkulunkulu, kufanele umzalwane enzeni kulezi zinto. Ngiyocela umzalwane ke asifundele ke oyitholile aqale ku verse 12 agcine la ku verse 19. Bathandekayo, lingamangali umlilo ophezulu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Uma nithukwa ngenxa kaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo kaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokuba engumbulali, noma eyisela, noma engowenza okubi, noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu, makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini kuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Uma olungileyo esindiswa kakhulu, uyakubonakalaphi ongamesabi uNkulunkulu noyisoni na? Ngakho abahluphekayo ngokwentando kaNkulunkulu mababeke imphefumulo yabo kuMdali othembekayo ngokwenza okuhle. Amen. Amen. Siyabonga mzalwane ngokusifundela kahle lamazwi amahle abuya kuMpostoli uPetro la. Lencwadi ke yokuqala bazalwane uma ibhalwa yayibhalelwe ukuzokhuthaza amaKristu nokuzowahlomisa nokuzowanikeza ulwazi ukuthi inhlupheko lezi ababhekana nazo nabazobhekana nazo bangamangali ngazo, bangathuki, bangabuki ngathi kukhona okubi ngenkolo noma inkolo abakuyo okungafanele noma okungathandeki ngayo. Kodwa uzobabonisa la ukuthi lokhu okuzokwenzeka kini noma okwenzeka kini lezi nhlupheko ezizovela ezinhlobonhlobo
la inhlupheko enkulu ebizovela la ukubulawa ngenxa kwegama likaKristu. Kwase sekufike isikhathi la inkinga iqalela inkosi la yamaRoma, iemperor la uNero wenza uqili ngenxa ukuthi ezonda amaKristu. Kwaba nomlilo owavuka le washisa ingxenye enkulu yeRome. Iblame ke yokuthi kuze kube nje kube nomlilo yibo laba abangamaKristu, ngoba amaKristu ayazondeka. Into eyenza ukuthi abantu bakaNkulunkulu bazondeke, nenza ukuba singathandeki ebantwini, nenza ukuba singathandeki nakwabanye abazalwane. Ngalusuku usukhuza abantu ukuthi bayeke isono, yilolu suku abantu bezokuzonda khona. Enye beyinkinga ebikhona ngamaKristu ukuthi lapha emadolobheni nalapho kusa khona iRome bekunomthetho, ngibeke kanjalo, omunye wawo omkhulu ukuthi iemperor le ingubani, inguNkulunkulu fanele ikhonzwe. Okwesibili, not only nje lokho, bebevumela uma benqoba le ndawo le asithi indawo yaseBritain for an example, uma benonkulunkulu babo bebevuma ukuthi labo nkulunkulu baqhubeke bakhonze. iRome ibinakho lokho ukuthi inkolo yalabo bantu ibayiyeke. So ke emadolobheni kamaningi kakhulukazi eRome indawo bekuthengiswa izinto ezahlukahlukene. Ezinye zazo ke ithixo lezi zalabo nkulunkulu balezi zizwe zahlukahlukene. iRome ke singayifanisa iqhathanisa ke neUSA lezinsuku. Ubani womhlaba nosazi wayo, nomuntu ocebileyo, nomuntu obuciko bahlukahlukene kulesikhathi samanje uphela lapha eAmerica. So ke kusuka ke ngalezo ikhathi nezinkolo nonkulunkulu abahlukahlukene balezi sizwe ezilapha eRome. Omkhulu ke ufuna kakhonzeke uye uemperor. AmaKristu ke athi cha, asiza ukumkhonza number 1 inkosi la iemperor, asiza ukuyikhonza, asiza ukuyilalela. Number 2, labo nkulunkulu lezithixo elizakhile zilahleni, ziyisinengiso phambi kabani, kukaNkulunkulu. Lokho ke kwabenza amaKristu abe izitha ezinkulu kakhulukazi ubuholi eRome, kakhulukazi kwinkosi, ukuthi laba bona ke bayikhetha, laba ke bona bathi uyedwa ufuna akhonzwe, yini indaba na? Ngoba thina la sivumela bonke uNkulunkulu. So ke bazondeka ke amaKristu, athola igama elibi. Nero ke wakha itulo ke la lokuba amaKristu azingeke. Kwathiwa cha, yiwo lamaKristu adalela umlilo. Kwaqala lapho ukuzingelwa kwamaKristu okwahamba iminyaka, kwaze unqamuka kwinkosi le esithi Constantina ngo-335 AD. Kwakhane kunqamuka ke ukwenza njani ukuzingelwa kwamaKristu. So ke le ncwadi ke ibhalwa ngalowo mqondo ukuthi umlilo enizobhekana nawo, lezi inhlupheko enizobhekana nazo, kuze kufike la nibulawa khona ningamangali. Okusho ukuthi amaKristu awalindele, yebo ngalesikhathi babebhekane nokufa nokubulawa, kodwa le ncwadi iya-applya nekithi ukuthi inhlupheko zizoba khona ezahlukahlukene. Yebo thina mhlawumbe ngeke sibulawe njengalokho bona babebulawa, kodwa nathi sizobhekana nezimo la esizosithola khona singabantu abahluphekayo, nabantu abezubuhlungu, nabantu abalinyazayo, hayi ngoba senze okubi kodwa ngenxa ukuthi senze okuhle. So le ncwadi ke ilapho uzothi cha mzalwane ungamangali, kufanele vele kube kanjalo ngoba nenkosi yakho uJesu Kristu kwenzeka kanjalo naye. Waye emthini engenaso isono, wabethele esiphambaneni engenaso isono, engenzanga okubi, akazange aphindisele, akazange athuke, kodwa ke kwathiwa akabulawa uJesu kuye kwisigebengu lesi. Pilato uzoveza nasi isigebengu la
uNkulunkulu umuntu ogangile kuzobeka nangoKristu bayabuza uyabuza uIsrael bayabuza abaphathi bayabuza abapriesti uyabuza umpriest omkhulu ukuthi nguphi okufanele abulawe la bathi hayi miyeke siyeke isigebengu bethela nangu uJesu Kristu engenzanga lutho engenacala wafa ebulawiwe ngabantu ngenzondo yabo. So ke lencwadi ke kaPetro ke ibhalelwa ngalowo mqondo ukuthi thina sikhuthazwe sibuke imbandezelo sibuke ukuhlushwa ngelinyiso. Sifundisa lencwadi ukuba inhlupheko ezivelayo sijike indlela esizibuka ngayo. Singabuki lokuhlushwa sengathi thina asifuna uNkulunkulu. Kodwa sibuke ngeso lokuba uNkulunkulu uyasilolonga. uNkulunkulu usenza sifane noJesu. Lokho kwenza ukuthi umqondo wethu ke wehluke. Ukuthi sithi uma sibuka lezi imbandezelo sithi ngenxa ukuthi uJesu wabhekana nazo kusho ukuthi uma mina ngibhekana nazo ngenza ukulunga kusho ukuthi ngihamba noNkulunkulu nami. Uthini uPetro ngamanye amazwi lezi imbandezelo ziba ufakazi uma wenza ukulungile ziba ufakazi ukuthi wena ngempela uhamba noJesu. In other words, uma umzalwane engazange noma engeke abhekane nokunzima ethanda yibo bonke abantu ejatshelwe yibo bonke abantu kunenkinga phambi kaNkulunkulu. Umuntu ohamba noNkulunkulu nolayela uNkulunkulu nothoba intando kaNkulunkulu it is bound ukuthi uzoba nani nezitha. It is bound ukuthi uzohlushwa. Akekho umKristu akekho umzalwane ongeke athukwe akekho umzalwane ongeke ahlushwe ngenxa kegama likabani likaJesu Kristu. Yilokho lencwadi ekushoyo. Kuvela amagama amaningi la athi masijabule. Lelo gama esikhathini esiningi livela uma kwenzeka izinto ezimnandi empilweni yethu. Esikhathini esiningi lelo gama livela noma lenzeka empilweni zethu naturally. Uma ngizokunikeza isipho mzala uNdebele esihle lento kuwe uma ifika iletha injabulo lento inatural kuwe yithi. Kodwa la siyafundiswa ukuthi ubunzima nakhona ebunzimeni masifunde ukuthola injabulo. Le njabulo izovela ngolwazi leli sinikezwa lona ukuthi lokho kuzokwenzeka noma okwenzeka empilweni zethu kusenza noma kufakazi ukuba sihamba noNkulunkulu. SinoNkulunkulu. Uverse 12 fikele siqale kuye uthi uPetro la ningamangali bazana ngomlilo. Okusho ukuthi kuzoza izinto ezinzima, kuzoza izinto ezibhlungu, kuzoza izinto ezimenza umuntu akhale, ezimenza umuntu alulazeke ebantwini ngenxa nje yokwenza izinto ezinjani ezilungileyo. Njoba shumayela ivangeli uma sikhuluma kubantu sithi linye ibandla. Angithi abantu bathi maningi ababandla wonke ayafana thina sithi linye ibandla. Athi umuntu uyakhola emzini sithi cha akusili iqiniso lelo awukhola ngokwentando kaNkulunkulu phuma ezintweni zabantu phuma emasontweni abantu umuntu ngoba elithanda lelo sonto athukuthele akucasukele ngoba wena uthi engqondweni yakhe wena uzenza ngcono. Ngalelo suku ekwala yilo suku eyisitha sakho ngoba uzosebenzela ukuthi lento ekhulumayo abantu abaseduze nawe ayiqekele phansi athi ayikho lento ekhulumayo labantu abafike la ngenxa yani ukhuluma iqiniso ukhuluma intando kaNkulunkulu. Angeke kwenzeke bafowethu kuba umntana kaNkulunkulu ophila impilo efuna uNkulunkulu
angabhekani nenkinga, angabhekani nokwaliwa, angabhekani nokulahla, angabhekani nokuhlushwa. Angeke kwenzeke lokho. Yebo, ukuhlushwa kwethu angeke kufane. Inhlupheko zethu angeke ivele ngendlela efanayo. Kodwa sonke sophila emhlabeni sembatha uKristu sukela embhabhathisweni. Kukhona la sizohlupheka khona, kukhona la sizoza khona ini ubuhlungu endleleni. Uthi uPetro ke makungasimangazi, makungasithusi. Uthi bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kweni enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwa. Amazwi uPetro uthi lento enzeka kini ningacabanga ukuthi hayi iyaqala ukwenzeka. Ningacabangi futhi ukuthi ngenxa ukuthi uNkulunkulu akanithandi nina. So uletha lezi zinto uyanizonda nini. Kodwa uNkulunkulu la kunomsebenzi awenzayo empilweni zethu ngalezi inhlupheko ezivelayo. Uphinda athi ke ku chapter 5 uverse 9 ngicela umfundele mzalwane uthi lezi inhlupheko ningacabangi bafowethu ukuthi senzeka kini kuphela. 5 verse 9 yena uPetro uqala uthi ngiqale waqala 8. Qondani nilinde isitha senu uSathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamgwinya. Yeah. 9. Melanani naye niqinile epholweni. Nazi ukuthi zona lezo nhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Amen. uNkulunkulu la uyafakaza ngoPetro kithini ukuthi lo mlilo ovela kwisitha ngoba phela isitha la uSathane la ofikile ezozamazamisa ukukholwa kwethu noma ezocisha ukukholwa kwethu ngendlela ezahlukahlukene. Ezinye zazo yizo lezi inhlupheko, ezinye zazo yikho lokwaliwa. Yazi kubhlungu kanjani ukwaliwa? Waliwe nje ungenzanga lutho kubi, uzimpela ukuthi cha hayi yazi kuthini angifunwa la. Uthi uyayinuka, uthi uyayibheka, uthi hawu ukukhona lokube engikwenzile, awukhona ukubona lutho kodwa awufunwa. Eyingqondweni zethu ke kuye kufike lo mqondo ukuthi cha kusho ukuthi lenkolo esikuyo iyona inkinga. Mangashintsha lenkolo engikuyo impilo yami izoba njani? Izoba right. Yilokho ke umbhalo wamaHebheru uma ebabhalela uthi cha akukho right lokho enifuna ukwenza. Mani ngabuyeli kuMose. Aningathi ngomlilo nibhekane nawo ngenxa ukuthi niwele kuKristu nasuka enkoleni yobuHebheru. Senila manje kuKristu nithi kube kungcono le kuMose ngoba besiphila kahle. Impendulo ithi cha akukuhle. Impendulo ithi cha hayi ukuthi kunenkinga nenkolo okuyo. Inkinga ukuthi uSathane uyasebenza ukuqeda kuphi enkoleni okuyo. Usethi ke la simeke sigxilile kule nkolo sazi futhi into ebengilandelela ukuthi sazi ukuthi lokuhlupheka lezi zinto esibhekana nazo nabanye abazalwane kwezinye indawo emhlabeni jikelele bayabhekana lezi inkinga enibhekane nazo. Sinye sezikhathi unokucabanga lokho ukuthi cha hayi yimi kuphela onenkinga. La nje emsebenzini phela singabantu siyathanda ukucomplain. Inkinga enginazo. Uthi uhlala nomunye umuntu mhlambe kwenye department uthi yazi bengithi nginenkinga. Angiyazi inkinga. Kunabantu abanani abanenkinga ezidlule zami 10 times. So ngesinye isikhathi ke uma kuvela izinto ezimbi nezingathandeki empilweni zethu sifune ukubeka iexcuse sengathi yithina sodwa esibhekana naleyo nkinga. Yimina kuphela engibhekana nokubuhlungu. Abanye abantu bona nje kubuthebelele language yaseGoli. Kubuthebelele kuhamba smooth.
Iqiniso ngokubonisa la umbhalo akunjalo. Ngoba elibhubesi libhodli kuphela nje kuwe. Libhodla kuwo wonke abazalwane. Nawe lizokubhodlela. Nalo lizokwenzela icebo lokuba likususe endleleni. So sifundiswa la kokuqala ke ukuthi bazalwane makufika lezi zinto singamangali. Uthi uPetro la ningamangali ngomlilo ozovela noma lomlilo eliphakathi kuwo. Kube ngathi lokho kwenzeka kini hayi into engabavelela abanye abantu. Into nje entsha eqalayo kini. Ayiqali kithi. Yingani ke amaKristu eba nemandezelo okokuqala mhlambe singakafiki la kufanele siqonde ukuthi imbandezelo noma ubunzima akusiso sonke isikhathi la kumphumela okwenza okubi. Lencwadi kaJobe iphendula lokho. Thina esifunda incwadi kaJobe kulula ukuba siqonde ukuthi ingani uJobe ebhekana nobunzima elahlekelwa yikho konke anakho aze alahlekelwe ihealth yakhe agule. Thina siyambuyela uNkulunkulu uma iqala incwadi ukuthi yingani kwenzeka lokho. uJobe akazi. uJobe udidekile akaqondi ukuthi yingani kwenzeka lento eyenzeka kimi. Enye inkulumo uma elahlekelwa abantwana bakhe imfuyo yakhe unkosikazi wakhe la usekhipha amazi lapha kuchapter 2 uthi thuka uNkulunkulu vele ufe. Ngoba vele nje wena cha uyilutho uNkulunkulu akakufuni. Angithi ke ingqondo ebikhona umqondo ukukhona ukuthi ukuhlupheka kungenxa ukuthi kukhona into embi oyenzile. Uphendula kahle lapho uJobe uthi umfazi oyisula. Ngabe kufanele thina kuNkulunkulu samukele konke okuhle na phambi kaNkulunkulu? Akufanelanga samukele nokubi. Ngesilungu sithi rhetorical question. Ngamanye amazwi umbuzo oyiphendulayo umbuzo othi kufanele silindele asingalindeli kuphela okuhle kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uJobe benokukholwa okuphelele ukuthi kuJehova ngizokuthola kuphela ukulunga nobubi nobuhlungu ngizokuthola kubani? kuJehova. Uma befika abangani babo bakhe nabo labo bathathu bezomkhalela kuthiwe izinsuku ezisikhombisa bahlala naye elaphana ephethe lesisifo embozo ukugula. Kuthiwa bamzilela bamkhalela izinsuku ezisikhombisa abakhulumanga bebuka nje usizi likaJobe. Inkinga iqale mase bevula umlomo wabo ngoba inkulumo yabo mawusuka lapha ku chapter 3 uziyophela lapha ku chapter 40 uxoxo okukhona phakathi kaJobe nabangani bakhe. Abangani bakaJobe bazama ukuveza ukuthi kuJobe kukhona into embi oyenzile. Kukhona isono esenzile ngoba bengeke kwenzeke lokhu kuwe uma ungunami. Kusho ukuthi wonile. Jobe phenduka. Yonke lo ngxoxo uNkulunkulu wayiyeka masifomu le ndaba yokukhuluma kwabo. uNkulunkulu uzokhuluma egcineni. Uma usuya ku chapter 41 uthola uNkulunkulu esephendula ke esephendula uJobe ngalokho ukukhulunywa abangani bakhe. Nalapho uNkulunkulu akayivezanga ireason why uJobe walahlekelwa yilokho okwenzeka. Akayivezi uNkulunkulu ngayiqeda incwadi kuJobe. Wamhlaba nje ngembuzo uJobe ethi Jobe wawukhona ngidabula izwe. Wawukhona wena mina ngimisa ilanga. Wawukhona wena ngidweba amazwe. Unamandla unaJobe ukubambe nasi isilwane. Khona isilwane esivezayo lapha okuthiwa ngiyakhosi igama lakhona kodwa isilwane esasisikhulu esingekho manje. Uthi unamandla unaJobe ukwenza lokho. Unamandla ukusibamba lesi silwane.
Uthe ngibuza lo mbuzo uJobe chapter 41-42. Jobe akakwazanga ukuphendula. Jobe wazithoba athi inkosi ngonile ukuthi ngikubuze lezi zinto. Ngonile inkosi ukuthi ngize ngikhuluma amazwi othi bengafayela ngabe ngizalwe nokuzalwa. Ngikhulume ngephutha lokhu ngungazi. Nalapho akuvezwa ukuthi yingani uJobe akamtsheli uNkulunkulu ehluphekile. Kodwa thina siyambulelwa ngoma iqala incwadi indaba ikuphi ukuthi isitha lesosathane njalo siyasimangalela. Inkulumo iqale kuphi ku verse 8 chapter 1 verse 8 uthi uNkulunkulu uma ehlangana noSathane uyibonile inceku yami na ukuthi inceku uJobe eyiphethe kahle ayikho indoda enhle nelungile enjengoJobe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyayigqaja ngomuntu wakhe omuhle. Usethi uSathane cha indaba emenza uJobe ukuba abe nje akukhonze. Ngithanda amanye amagama akhuluma uSathane. Uthi wena umzungezile ngani ngezibusiso umnikezile konke. Susa lezi zinto ke uzokuthuka uJobe. Sesiyaqonda ke nesifundayo ukuthi cha ukuhlupheka kaJobe was not because uJobe konke wrong ayenzile. Was it because uNkulunkulu ebefuna ukuveza kuSathane ukuthi uJobe ngempela ungithanda mina noma enemali noma engenayo imali. Inhloso bekuyilo leyo yokulingwa kaJobe. It was to prove kuSathane ukuthi lo uyakholwa hayi ngenxa ukuthi ngimnikeza izinto uyakholwa ngoba mina uyangithanda. Yingakho mase kuphela indaba kaJobe ekugcineni uNkulunkulu uzombusisa more than 2 or 3 times lokho ayinakho ekuqaleni. Yini ngoba uvezile uJobe ukuthi uNkulunkulu nguthanda mina noma ngingenalutho. Angithi uyabona ukuthi inhloso yokuhlupheka lapha yinhle. Inhloso yokuhlupheka lapha ukurefine umuntu njengegolide. Uyabona nje thina ngenze engineering kwezamakhemikhali. Ngazi kahle umlilo nobungozi obukhona kulezi zinto. Igolide lingakafiki libe igolide lidlula kuma step anzima kabi lize lifike la liba yigolide. eSouth Africa nje kulwazi ngithi nginike lona la eSouth Africa sinemigodi emide kunayo yonke emhlabeni. Lapha nje la ngibuye khona eReport i-depth yethu u4 kilometers. Cabanga ke uma uya phansi, the more uya phansi kuyashisa lapha. Uma kuyiwa phansi kuyakhanjiswe neoxygen ngama cylinders nani ukuze izisebenzi lezi zikwazi ukusebenza. Kuyashisa lapha. Okwesibili imshini le yokudrilla lapha naniyibona ema TV indoda iwabambile. Okwesithathu kunamabhomu siyawenza ke la ngisebenza khona. La ngisebenza khona into enkulu esiyithengisa amabhomu. So ke lamabhomu afika aqhumise lapha. From lapho cabanga 4 kilometers isuse lento isuke phezulu. Mayifika phezulu ngithi manje likhona igolide lapha kodwa lifihlwe kuphi emanjini. Mayifika phezulu lapha kunemshini emkhulu ogandaganda. Bese lindawo lokuthiwa icrusher. Lamatshe acrushwe to a fine particles. Sukela lapho ke kungena ama chemicals ayingozi. Amanye awo umsane wa English. La sebenza khona. Ngelila ngithi nginikeze isithombe la udumsana khona abantu bacabanga ukuthi amasweet. I-drop nje yakhona nje yalo acid ungagxuma manje umzalwane. Ukhala umaye babo. Lithathwe ke leyo acid leyo axuthwe. Kuba nemixture yakhona very strong. Bawona nje mangafaka nje unyawo khona kuleyo acid ngithi kuyobuya sengenalutho.
cha kuphuma konke nethambo konke kuphela lithathwe ke lelithe eligayiwe kufake lamakhemikhali aligaya legolide ke izohlala kwisolution mayisuka lapho kuthatha amakhemikhali okuneutralizer strong nawo akhipha le acid liphume ke igolide lime lilodwa alikacobekeki njalo alikashayini njalo limbashile into eyipowder nje malisuka lapho selikhishiwe la kulamakhemikhali liyathatha kuliyoswe kwenye ifenisi umlilo lifike lifakwe khona livuthiswa ngumlilo lithi maliphuma lapha kulesa stove lisiya liphuma limolten liyabila uma selikhishiwe selipholisiwe ila selivela khona liyini ligoli licwebetela lilihle libukeka lithandeka namhlanje nje igolide ngiyakhumbula nje ngisaqala ukusebenza igolide iounce 28 grams uyayithi nje la go 200 USD namhlanje i28 ounce 28 gram bazalwane u4000 USD 4000 times 20 ungaki mzalwane 4 times 2 ungaki so 80,000 rands just nje ini u28 grams igolide kodwa lidlula kuphi ezintweni ezinzima nendaba kaJobe ke ibonisa lokho ukuthi ukuze ahlushe kangaka abhekane nezimo ezingaka ukuthi ekugcineni evele uJobe eshayina evele uJobe eligugu elihle kakhulu avele uJobe engangabazeki ngobuhle bakhe avele uJobe emuhle phelele ngoba imibuzo yonke ngayo iphendulekile yokuthi lo muntu ungithanda noma enezinto lo muntu ungithanda noma engenazo izinto siyabona ukuthi imbandezelo nobuhlungu akusuka ukuthi senze okubi usethi uPetro ke la sibuya khona kodwa ke ngithi kinike makungabi khona umzalwane ozohlupheka nozohlushwa ngoba kuyavela ukuhlushwa nokuhlupheka ngenxa ukuthi wenza isono ukuhlupheka kokugcina nokulinyazwa kokugcina isono kodwa usesemhlabeni kungenzeka uhlushwe ngenxa ukuthi uganile makube ntshontshile bazalwane na amaphoyisa angibopha angisejele hayi ngasho futhi ngiyaxolisa ngasho ningangikhulekeli nokungikhulekela ngoba ngiyenzeleni leyo nto leyo ngoba uNkulunkulu akayithandi leyo nto leyo singamkhulekela umzalwane uma umzalwane elinyazwa ngenxa yani yokuthi wenze okuhle siyakhuleka ke sime phambi kaNkulunkulu kodwa sizukutusa uNkulunkulu sicela uNkulunkulu njengegebengu namhlanje ethi yonto uNkulunkulu nangazi noma nakuzwani lokho ekseni kuthiwa ziyakhuleka igebengu ziyogama uNkulunkulu ingcenye yalokho na uthi ke uPetro ke mangabi khona ke umzalwane phakathi kwethu ozohlupheka ngenxa ukuthi ugamile ngenxa ukuthi wenza isono kodwa umzalwane makahlupheke futhi makabonge makajabule ngenxa ukuthi uhlupheka ngenxa kabani kaKristu Jesu kaKristu Jesu ukuhlupheka kolungileyo njengalokhu uJobe sifunde ngaye kuvunywa uNkulunkulu kualawo uNkulunkulu naye libhubesi lokuthiwa uSathane uNkulunkulu uyalivumela njenga alivumela uJobe nathi uyalivumela kithi ukuthi ake simteste uMr Mdlalosi athi kusititina nje kancane sibone ukuthi ukholwa ngenxa ukuthi kukhona into ethile khona abanye bethu esikhola ngonxa ukuthi ukhona umuntu othile hayi kungasuka nje ubabungobese nangu uMdlalosi osewile naye angithi uyabona manje ukuthi lokukhola kumi ngendlela errong kumi ngomuntu noma kumi ngabantu angifundelayo ngicela ku Philippians chapter 1 verse 29
So ke inhlupheko ezinhlobonhlobo ezivela umzalwane uNkulunkulu oyivumelayo. Masingamthuki uNkulunkulu ngaso. Ngathanda amazi kaJohn. Uthi siyakumukela kuphela na okuhle uNkulunkulu. Asiyokumukela nokubi na. Impendulo ithi kufanele samukele kokubili. Samukele kokubili. Ngizani ngicela ungifundela ke 1:29. Philip 1:29. Ngokuba ngenxa kaKristu nina nabelwa ngumusa angisho ukukholwa kuye kuphela. Kepha nokuhlupheka ngenxa yakhe. Kuthiwa nabelwa ubani? uNkulunkulu. Akanabelanga nje kuphela ukukholwa, kuhle ukukholwa. Kodwa hayi ukukholwa nje kuphela, nezinhlupheko unabele. Ngamanye amazwi unihlelele, ulungiselele, hayi ngokuba uyanibulala, hayi ngokuba uyaniqeda, kodwa uyanikhulisa. Njengalokho igolide lichazile malisuka lapha. Lidlule entweni enzima. Dlula entweni ongathi wena nje ungafaka unyawo lakho ngekulungu. Kodwa lidlule liphume linjani? Lilihle. Nomzalwane ke kuzoba kanjalo empilweni yakhe. Petro mzane ngicela ubuyele ku5:10. Siphendula umbuzo ukuthi ingane amaKristu eba nenhlupheko. Oqala sibuka ukuthi ngoba uNkulunkulu oqala uyayivumela, uNkulunkulu oyihlelile. So akufanelanga uNkulunkulu athuke. 5:10. Kepha uNkulunkulu womsa wonke wanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu. Senihluphekile isikhashana. Yena uqobo uyaniphelelisa. Angithi uyabona ke lezi inhlupheko inhloso yayo yini? Ukumphelelisa umuntu. Ukumenza aphele ezintweni zonke. Angithi inhloso yini? Angazi kwamngobese noma undebele uthintele livesi elithi uKristu wanika abanye kuba ngabapostoli ngokwahlukahlukana kwabo. Bese ethi uba kundebele. Bese ethi egcineni ukuze singabe saba yini zingane special yini yimimoya. Angithi uyabona inhloso yini ukuba thina sipheleliswe. So nembandezelo nenhlupheko ziyasetshenziswa ubani? uNkulunkulu ukusikhulisa. Yebo inyoka endala uDraka yona ehamba phambili. Ngoba inyoka endala yebo umsebenzi wayo ukusichitha, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa omubi ngokukhulisa lo olungileyo. uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa lo mubi ukuphanisha umuntu wakhe. uNkulunkulu akadlali. Mawusuphumile endleleni mntana wakhe usebenzisa laba abantu ababi abasebenzisa uqondisa wena. Yebo bahlose ukubi, hayi ukuthi uNkulunkulu angeke abaphanishe laba abantu abenza ububi kuwe. Cha, angimayinasi lokho. Kodwa uyabasebenzisa ngenhloso yokuzokwenza okuthile kuwe. Wakha wena. Fana uIsrayeli uma esemalile uNkulunkulu engafumlalelanga uNkulunkulu athi uNkulunkulu ngene ezweni laseKhanani. Yebo ukuthi bahlale ehlane izinsuku iminyaka ewu40. Yebo kuyipunishment. Kodwa kuyipunishment enesifundo phakathi. Not only nje ukuthi benishaywa kodwa benikhuliswa ukuze nifunde ukuthi uNkulunkulu ufanele alalele. Angithi mase bengena ezweni lebumnandi ngale bazokhumbula, bazofundisana ukuthi phela sisahamba noMose. Azange silalele. uNkulunkulu wathi hayi ngithatha u40 years wenu nihlala lapha until ningene lapha angizonifundisa. So nezingane zizofundiswa lokho ukuthi cha uNkulunkulu ufanele alalele. So ukuhlushwa ke akusuka ukuthi konke is for bad. So sifunde ukuthi inhlupheko lezi
akufanele sihlupheke ngenxa ukuthi senze ukubi. Okwesibili sifunde ukuthi zivunyelwe uNkulunkulu. Manje sifunda ukuthi ziyasikhulisa, ziyasiphelisa kuNkulunkulu. uJakobe ke uthi ke ziyasilolonga ekulindeni noma ngesilungu long suffering, patience. So kunezinto ke ithelo zokomoya. Kunezinye ithelo zokomoya bafethu kufanele sibe nazo ezingaveli ngokufunda nje incwadi njengoba sifunda. Kunezinye ithelo zikamoya okufanele ivele ukwenza. Enye yazo masithi umuntu patient, umuntu akayi esikoleni athola i-degree yani ye-patience. Ukuze sithi umuntu patient kufanele adlule kuphi? Ebunzimeni. So masiqedile sithi ke unjani upatient. So ke isithelo ke sikamoya sokuba sibuke kade, sokuba sibekezele, senzeka kuphela enhluphekweni. Masithi umuntu uyilindile, asisho ukuthi nje bekuyizi. Masithi umuntu wesifazana noma wesilisa uyilindile noma uyigcinile, wayigcina eyintombi wazongena emshadweni, ucabanga ukuthi ngalesikhathi eyigcinile nje kwangamaswidi angithi yabo. So ukuze sikhiphe igama elithi uyigcinile, ingenxa ukuthi ukubonisile ini ukuyigcina. So lesi sithelo ke lesi sokubekezela senzeka uma izimo singekho lula, kuvela izinto ezinzima, kuvela izinto ezingekho lula. Makuthiwa umuntu ufundile mhlambe udokotela iminyaka la efundayo, ayisizobonga ngoba uye wayimisela, waba nesikhathi la ngalali khona eyimisela ukuthi athole nale qualification enze lo msebenzi. So sizothi ke ubekezelile lo muntu. Yeah. Jakobe 1 2 to 3. Jakobe 1 verse 2 to 3. So ke amaKristu azobhekana lezi zinto ngenhloso yokuba siyafundisa ukubekezela. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi ukuthokoza khona. Yeah. Nazi ukuthi ukuvivinya ukukholwa kwenu uveza ukufuthazela. Yeah. Nazi ukuthi ukuvivinya kwenu nezinhlupheko kuveza ini? Long suffering in English. So ke angeke kube ne long suffering ukukhuthazela without any ibadezela the trials. Sifundiswa uNkulunkulu zimnandi kodwa kuthiwa sijabule. Okusho ukuthi lokhu kujabula kusukho lokhu hey mangithengela ichocolate uthi nayi inhle Mr Mdlalosi siyabonga nayi chocolate angijabule, akukhulunywa ngalokho kujabula. Ukujabula okusezingeni eliphezulu lokuba ubonge into ebuhlungu ngenhloso ukuthi unokuqonda ukuthi lento ebuhlungu iletha okuhle. Ukujabula kukhulunywa ngalokho kujabula. Ngamanye amazwi uyabonga, uya accepta ukuthi lento iyenzeka kimi, lento iyenzeka empilweni yami, kodwa ngiyabuka ukuthi ingisa kuphi, so ngiyabonga ngalokho, ngiyathokoza ngalokho, ngiya-accepta. Khulunywa ngalowo njabulo, hayi le yamaswidi. So akusho ukuthi uma kuthiwa sijabule kunzimeni, kusho ukuthi siyahleka nje kumnandi nje. Cha, kusho ukuthi siyamukela, siya-accepta, sithi lento eyenzakala empilweni zethu sizohamba kuyo noma ilula noma ingekho lula, kodwa ngizohamba kuyo ngoba inemphumela emihle egcineni. Sifundile ukuthi ke yingani amaKristu ebhekana nenhlupheko. Sengiphetha ke amaKristu ufanele ayiphathe kanjani. Indaba ilapho. Fanele ngiyiphathe kanjani? Angihleli kahle emshadweni wami. Ngihleli nje nesihoko.
Kalimela. nakho la ekhaya osabela abalaleli banandlebe la ekhaya abantwana bala ekhaya nakho emsebenzini iphethwe kabi nakho emphakathini iphethwe kabi nakho iphathwa kabi abazalwane naba abazalwane bayangishiya naba abazalwane bayangihleka naba abazalwane bangikhuluma kabi zonke lezi zinto ezisivelelayo bazalwane umbuzo uthi ke siziphatha kanjani la uPetro uthinta into eziningi la engizodlula kuzo ngicaphude futhi nakwezinye indawo kodwa kuzovela kakhulu la kuPetro okokuqala fanele ngilandele okulungileyo kulo mlilo engibhekane nawo isimo noma isiphi leso wena obhekane naso engingasazi nesazi uNkulunkulu kuleso simo leso ukuqala uthi uNkulunkulu landela okuhle follow to what is good ungabi tempted ukuwela ngale kwesinye istrati sokubi ungabi tempted ukwenza okubi ungabi tempted ukuyiphindisela uthi uzombonisa akangazi ukuthi ngubani akazi ngiyaphi ngizombonisa cha asenzi kanjalo asizukubuyisela kunjani okubi ngokubi asizukuthuka asizukuphindisela into ezimbi abasenze okokuqala sizobheka ukulunga sizobheka into zokulunga sizojonga into zokulunga la kuvela into khona ukulunga siyayibamba sijongena sihlale kuyo sichithe isikhathi kuyo singachithi isikhathi sizindla lento noma lezi zinto ezenziwe kimina nje mangahlala usuku lonke ngibala ukuthi umphathi wami usengilimbaze kangakanani usengiphathe kabi kangakanani angisakhoni nokudla ngisakhoni ukwenza next that's not right mzalwane nyeleke ku chapter 3 uverse 13 yeah koqala angilandele okulungileyo ubani ongalilimazi uma nishisekela okuhle na yeah kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisile yeah ningesabi ukwesabisa kwabo ningakhathazeki yeah kepha mngcweliseni uKristu abe inkosi ezinhlizweni zenu yeah nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elini so ngamayamazi thina asizukugxila kulezi zinto abasenza kuzo asizukunaka lezi zinto sizindle ngazo sidle ukudla sicabange nje khona all day long thina sizobheka izinto ezifaneleyo enye yazo kuthiwa mazenzeka lezi zinto singacabanga ukuthi abantu banamandla singacabanga ukuthi abantu bazosinqoba kodwa thina ukuqala into yokuqala kufanele siyibheke eveza la uPetro kuthiwa mungcweliseni isiZulu ke angisho ukuthi si wrong kodwa ngithanda ngeEnglish leli gama lelivela la ukuthi isiZulu kungcwele ungcweleke kodwa ubungcwele uhlekane kathathu ubungcwele lokho sibaziyo okuyipurity kube ubungcwele bani isanctification ngamayamazi ukuhlukana ngamayamazi into ehlukanisiwe bese ubungcwele kubheka
ukubuka into ephakeme nenhle nengcwele. La igama elivelayo la ngeEnglish is sanctification. Ngamanye amazwi angithini lo mzekelo emakhaya leziligugu ezingathintwa noma kanjani ngoba ziyini ziligugu. Khumbula nje kudala ngisahlala lapha kwaZwane angazi na khona bakhula ezikhathini zama-room divider. Thina sakhula ezikhathini zama-room divider. Lapha ku-room divider kunezitsha ezikhethekile lapha engathintwa noma bani eziligugu ezidla zisetshenziswa abantu abaphakeme noma izivakashi. Ngamanye amazwi leza zitsha leza kumama la ekhaya kugogo wami ziligugu kuye, ziyinto ephakeme kuyo, ziyinto ethandekayo kuyo, ziyinto enhle nenkulu kuye. Umqondo lethwa la nguPetro ukuthi kulezi imbandezelo kulo ukuhlushwa ngenxa kaKristu nina ke thathani uKristu ke kulo kuhlungu elibuzwayo nithatha uKristu. Ngamanye amazwi niminimize lezi inkinga zenu zibe phansi bese nithatha uKristu abaluleke kunenkinga zenu. So ingakho ngithanda ngesilungu ngoba leli gama usanctification lisho ukuthi into ayithatha uyibeke ibaluleke ibe phezulu kunenye. Akutholakala nje uthinte inkomishi kagogo lapho. Ngozwa ngoswazi. So bese unugijima la ngaphandle usetshenzwa ngoswazi ngoba uthinte into engamelanga ithintwe. Ebalekile la ekhaya ngoba ayidle noma ubani. Umqondo onjalo ke thina amaKristu kufanele uKristu makabuse inhliziyo yethu abe phezulu kunazo zonke izinto kuzethu. Uma uKristu ephezulu kunazo zonke izinto ngoba simbeke wabaphezulu kuzothi lezi zinto okuzimbandezelo singahlali kuzo. Kuzosenza ukuba sicabanga njengalokhu uKristu ecabanga. Kuzosenza ukuba sibuke njengalokhu uKristu enjani ebuka. Ngoba uKristu wathi mayithukwa akazange aphindisele. Wathi uma yaliwa akazange athi ngqi. Kodwa wabacela laba bantu kuBaba. Ebakhulekela nathi phathi yethu lapho sikhona sikhulekela ukuthi sidonse sibe la kuNkulunkulu ngayo uKristu Jesu. So lo mqondo ke okuKristu Jesu uthi Paula mawubekini ke bazalwane. So uthi uPetro ke makaphakanyiswe uKristu kuphi enhlizweni zenu. Yabona uKristu uma ithatha uKristu mayithatha uKristu wambeka waphezulu. Zithi lezi imbandezelo mayifika. Hawu yazi ngikhumbuza le ndaba lo mzalwane. Hawu amaHebrew 12. Uthi lo mzalwane uma ibhala incwadi yamaHebrew sibhekile uKristu. Umqalisi nomphelisi wani. Akathi uMkristu uma kuvela lezi zinto athathe iso lakhe alibekise kubani kuKristu. Ambuke yena, abheke yena, ahlale kuye. Yebo bakhuluma kabi. Yebo bakuphatha kabi. Kodwa wena thatha amehlo akho wabhekise kubani kuKristu umenze abe mkhulu kuphi enhlizweni yakho. Ngibuyela mzalwane chapter 4 verse 19. Yeah. So ukuyiphatha kwamaKristu kulezi zimo ukubuka uKristu, ukubeka uKristu abe mkhulu, ukubheka into zokulunga, ukubheka into uKristu ayibhekile, ukunyathela la uKristu ebenyathele khona, ukusondela kwizinto uKristu athi sizenze sibe busy ngazo. Kulezo zimo makuthiwa ibandla lihlele ukuba liyoshumayela naku nezimbandezelo zikuphathile sukuma ngoba uKristu lapha wena uhamba la uKristu khona. Makuthiwa kunenkonzo lapha ngoba uKristu uthema sihlanganyela besingakuyeki ukuhlanganyela kwethu njengemkhuba yani yabanye.
nakho mina ngiyasukuma, angizukuhlayela izinkinga, angizukuhlayela ubuhlungu, angizukuhlayela isihogo esumakoti wami noma esumyeni wami. Ngizosukuma, angizukuvuma ukuzohlaliswa nguye la ngingamkhonzi uNkulunkulu. Yebo ngiphethe kabi, yebo ngizisa ubuhlungu, kodwa angizukuhlala kulezi zinto ngizindle ngazo, ngiphile ngazo, ngidle zona. Ngizothi uma uNkulunkulu engibiza lapha ngemsebenzi yakhe ngisukuma, ngoba kulezo indawo la uNkulunkulu angithuma kuzo yila ngithola khona indunduzo, ngoba ngiseduze nobani? NoKristu. Ithini indaba? Verse 19. Ngakho abahluphekayo ngokwentando kaNkulunkulu mababeke imphefumulo yabo kumdali othembekayo ngokwenza okuhle. AmaKristu mawabeke, sakhuluma ilanguage efanayo, mawabeke inhliziyo zawo, mawabeke amehlo awo kubani? kuNkulunkulu, impilo zabo kuNkulunkulu, benze ini? Ukulunga. Mahlali umzalwane uye ukukholwa. Sorry to say this, ngoba umshado wakho uyafail. Mwakuye ukukholwa, ngikhuluma nje iqiniso linjalo, uhlungu. Bafowethu, njengalokhu uJob akhuluma, uthi uJobe mase lahlekelwa yikho konke, ngafika nginjani? Angithi ngafika nabaningi, angithi ngafika nginjani? Futhi ngokwela nginjani? So ke uma ngilahla ukukholwa kwami ngenxa yomshado, ngikulahle nje ukukholwa kwami, ngithi umshado wami ufailile bese ngenjani? Kanti wakhola umshado onwena. Wakhela uKristu. Akadunyiswa uKristu noma umshado uhamba kahle, noma umshado uhamba kabi, noma abantwana bakuphethe kabi, noma abantwana bakuphethe kahle. Ngoba iso lakho likubani wena? Alikho kulezi zinto esinazo. Ngoba nalomshado, by the way, yonke imishado, hayi ukuthi ngila nomshado wakho, ngiyawuthanda umshado. Yonke imishado iyaphela. Umshado une-expiry date bazalwane. Fana nesidlo lesi. Sidlo lesi sine-expiry date. Mhla inkosi ibuya, le nkonzo iyaphela. Yiyo kuphela inkonzo yosala emhlabeni. Umculo, imkhuleko, izwi liyawela ngale kothuna lezulwini. Kodwa yile nkonzo kuphela esala la, ine-expiry date. Nomshado nawo une-expiry date. Uma kufa oyedwa kulabo abashadile uphelile umshado. Yebo udalo uNkulunkulu muhle, uyathandeka, uyathuseka. Kodwa mangabeki impilo yami, impilo yami akonke manje ngalomshado. Hoy. Arrangements are right. uNkulunkulu uzaqala bese kuba unkosikazi wami, umnyeni wami. Not the other way around. So ke sizobeka uNkulunkulu kuqala ke. Sibheke yena kuqala. Simngcwelise, okay. Lelo gama noma livele ezulwini, kodwa asimbeke phezulu. Let us sanctify him. Asibuye lapha kuchapter 3. Ungiphindela uverse 16. Kodwa kube ngobumnene nangokwesaba nibe nonembeza umuhle, ukuze ukuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Indlela yokudambisa ubube empilweni yakho, yokulwa nokuwe empilweni yakho, wenza okuhle, uba nenembezo njani omuhle, good conscience. Noma mazwi usebenza inhliziyo yakho, usebenza ingqondo yakho ukuba izindle kahle, ukuba icabange kahle ngabo bonke abantu nalabo abakuphatha kabi, ukuze ukuthi ke uma sekunjalo uNkulunkulu egcineni akuthole uthembekile kuzo zonke izinto, ngoba wathembeka uhlushwa
wathembeka kumnandi. So kuthiwa masenze kahle. So umKristu emene njalo uthi uPetro akayiphathe kahle umKristu. Makenze kunjani ukulunga. Makalingise inhliziyo yakhe. Unembeza wakho bemhlophe bemuhle. Lento kuthiwa ibitterness. Ibitterness ke iprogression ye hatred. Ya, mase umzali Ndebele sengimzonda. Ama ngimzonda phela ngifuna ukubona. Mase ngibitha uthi nje noma ngibona ubuso bakhe nje ngibhekele ngoba angimfuni futhi ngimenzela amatulo ukuba kanjani awe umkeqo ngoba ubitha. Isikhathi singabantu ababitha bayenza lento in secret. Njengenyoka mayiphuma izokushaya unganakile. Basebenza kanjalo ubitha lo muntu esikhathini esiningi inzondo into efihlekile la enhlizweni ongayiboni uthi hey avumzana umdlala sekuzonda. Usubona wena nje uqeqe umdlalo ukwenza into ikumangazi. Why? Because uqale kwaba nenzondo yakhula yasiza into ekuthiwa yini bitterness. Ubitha lo muntu. Inkingi kuphi senhlizweni? Thina ke kuthiwa ilezo zimo masingabe ngabanjani. Inhliziyo yethu mayiqonde mayilunge. Masisebenze inhliziyo yethu sibheke uKristu. Uthina uJesu la kuntshumayelo yakhe yasentabeni ekhuluma ngathi nesembusweni ngenxa yesikhathi ngizothi ukweqala amavesi into evelayo la ukuthi sikhuleke Matthew 5 verse 44. Matthew 5 verse 44. So sijonga ukulunga. uKristu siyamphakamisa enhlizweni zethu. Masiqeda lapho simisele emsebenzini emihle. Inhliziyo zethu nengqondo zethu zihlambuluke. Singazidli okubi ngabantu abasenza onjani okubi. Number 5 ke sibuka siyabakhulekela. Siyakhulekela nathi. Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu. Yeah. Nibusise abanqalekisayo. Yeah. Nibaphathe kahle abanizondayo. Yeah. Nibakhulekele abanizingelayo. Yeah. Yeah. When was the last time did you pray for your enemy? Uthi emsebenzini ubonde hayi isempini. Nje uvuke kuseni nyolwa. Lithi izwi la bakhulekele baphathe kabi labantu abanjani abakuphatha kabi. Uthi uJesu la sibakhulekele. Okusho ukuthi emkhulekweni wethu basikhulekele kuphela nje abantu abasiphetha kahle nabasiphethe kahle. Sikhulekela labo bantu abasiphatha kabi. Sibabeke nje. Sibadayile uNkulunkulu ukuthi hayi cha hayi unqedile umdalosi. Inkosi ngisize kuba uguqule inhliziyo kaMdalosi. Mina ngimphathe kahle Inkosi nginikeza amandla ukuba ngimphendule kahle. Nginikeza amandla ukuba ngimphathe kahle. Nginikeza amandla ukuba ngikhulume kahle naye. Ngingamthuki. Leli gama ke uJesu yaliphinda la uverse 12 la sibuya khona. Bekuthiwa sijabule. uPetro uveze kakhulu ukujabula. To rejoice in suffering. 5 verse 12. Uthi uJesu ke babenza kanjalo ke nakubaprofeti endulo. Nani kuzoba kanjalo. Babaphatha kabi. Kodwa ke jabulani. 5 verse 12 mzalwane. Kuyo Matthew. Yebo. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu unkulu phezulwini. Yeah. Ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Yeah. So kwenzeka kanjalo nakubo.
nabo Jeremiah iminyaka eminingi eshumayela akuphendukanga noyedwa umuntu. Ngoba ngisasho nakalokhu bafowethu ukuthi thina sithunyele ukukhuluma ivangeli. Akukho emandleni ethu ukuthi umuntu simguqule abe uKristu. Uma umuntu ala okwakhe lokho nobani noNkulunkulu. Akali thina. Thina okwethu ukuthi siyoshumayela. Mina ngithi umuntu usuke ephumelelile uma ehlelile ukuthi ngizokwenza isikhathi sokuba ngishumayela akwenze lokho. Uphele inyanga ingavelanga noyedwa. Sina sikade ayifeyila leyo. Cha, uwenza umsebenzi wakhe. Ngoba ulikhulumile intando kabani kaNkulunkulu. Amen. Laba profeti ukuthinta bona la thina no Jeremiah noyedwa kaIsrael aphenduke amlalele uJeremiah. Leli gama leli umloyi alithandayo lapha kuzenzo 7. Untamo omkhulu. Baze bathi kuJeremiah asiyokuzo lokho kusho. Yeah. Uthi uJehova buyelani endleleni zakudala imikhondo yakudala hambe kuyo. Nithola ukuphumula kwemphefumulo bathi bona siyukuya lapho. Kusha abafowenu njalo. Mzandebele. Bathi asiyukuzwa. Ngeke sithole wena thina. Kusha abazalwane. Kusha abafowenu. So ke ngoku mhlambe understanding yethu singathi ufailile. But sibona la kuJesu ukuthi akafelanga uJeremiah. Waliwa yibo enza ini ukulunga, abamthobela, abamlalela, abamsupporta. Wafela. Hlunga kanjani umshumayeli ufu wedwa. Usebenzile ufe wedwa. Uthi uyakhuluma abantu cha abezwa. Singathi thina ufail. La uJesu sibonisa ukuthi kuNkulunkulu noma njengoba yena uNkulunkulu ubabone laba prophet belahlwe abantu kodwa kuye beligugu kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uJeremiah nabanye abaprofeti baligugu bawenza umsebenzi omuhle baya kuNkulunkulu ngemsebenzi abayenzile. Noma ngaphendukanga noyedwa. So amasingadangani. Uma abantu bengaphenduki, it's not your fault. Yes, it will be your fault uma ungalifundisa iqiniso. Kodwa uma ulifundisa iqiniso laphelele, inkinga ingakithi. Hayi wena mshumayeli, yithi kunesenkinga. So ke sifundiswa la ukuthi ke sijabule kuphi embandezelweni. Sithokoze. Leli gama ukuthokoza ngichazile rejoice akusuka ukuthi ke we have these fuzzy feelings inside of us. But ukuthi siyavuma, siya acknowledge ukuthi uNkulunkulu osebenzayo la sizobekezela, sizohlala silinde uNkulunkulu noma kunjani. Yeah. Yikho ukujabula ke lo. We have this understanding. Khumbula mawufuna nje umlando ngiyacabanga ukuthi angazi noma uPolycarp na one of the church fathers owathi uma sekufanele abethelwe ngathi noPetro into efanayo wathi cha mina yebo ngiyavuma ukuba ngibethele kodwa engakuthandi kubetheni kwami angifuni ukuthi ngibethele njengalokho inkosi ibibethele wathi ngicela nje ningiphendule ngoba yebo kufanele ngidlule kulokuhluku kodwa angifuni ukuba ngifanise noJesu exactly. So ngamanye amazwi wakuvuma ukuhlushwa kodwa akafunanga ukuthi kube ngathi yena uNkulunkulu. uJesu kuphela obedeserve ukufa ngaleyo ndlela ngempilo noma ngokubona kwakhe ngaleso sikhathi. Kodwa wayekuvuma ini ukuhlushwa ngenxa kaKristu. So ke sivela kude. Injabulo ke enjalo bafuthu. Angiphethe ngaleli verse sengihlala phansi Isambulo 2 uverse 10. Bafethu lezincwadi zayibhalelwe noma lamagama ayikhuluma uJesu eya bazalwane. Cabanga ukuthi le nkulumo esiya kuyo ke
ngicorrecta ngelinye ilanga kodwa ngiyacabanga ukuthi yayibhayela ibandla lase inkulumo yayisebandleni lase Efesu u2 verse 10. So sithenjiswe lokhu ke bazalwane thina. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Phela uSathane uzakukhonza abaningi letilungile kubalilingwe. Yeah. Futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni ngokunika umqhele wokuphila. Now uDanaviyo wethu bafowethu sithenjiswe. Kuthiwa la bafowethu konke lokho. Niyabona uDrago la enyakondala. Yi-agent of tribulation. Kuthiwa ke egcineni into yokuqala thembeka. UMkristu ufanele athembeke Thembeka uzofe. ukuze kube kuphi? Sekufeni. Umzali wasilandisa indaba izolo. Ngicabanga ukuthi mhlambe noPopayi iyavelela yofudu no bani noGwaja. Ngithi namazi unoGwaja unejubane. Futhi ukelekele. Ufudu ke hey slow. Mayi qala nje irace shaya impempe. Hayi unoGwaja phuma ngejubane wathi hayi lona nje ngeke kulunge. Ngiyamdlula. Washaya ijubane itambi lapha. Wabuka ukuthi hayi lo mkhulu lo uyofika ngaloya nyaka. Wavela nje wabeka umqamelo la wathi hayi ke ngilale kancane. Alezi ufudu nje. Yaza leyishaya kancane hanyani ndatemlulu. Hanyani. Nayi intambo lapha. Hanyani. Amadlulu ufudu ayileli mambami ubuthongo. Yahona la. Yathi mayifika lapho ufudu afike la ibamba intaba. Lathi impempe usewinile. Yavuka imambane. Mayivuka ithi, "Hawu! Ngaluza." Yini inkinga? Kulale eceleni kwani? Kwentaba. Akulalwa lapho bafowethu. Sinabazana abaningi abathi bahambile endleleni yokukholwa. Bese intambi silapha afike enjani alala. Mayise ikhala impempe. Yebo nimhlungana. Kuthiwa ke laba bafowethu masithembeke. Kuthiwa masizigcine kuze kube kuphi kulayini loya. Wangizothi hayi baphele bonke abasekho abazalwane la mina engikhona angekukhona. Hayi after unyaka sesizwa hayi kuthiwa umdlalo useshonile. Hawu esehamba iminyaka emingaka. Angithi uthe mayibuka wathi no there's no one angeke. No futhi lathi hayi sekude le amambane futhi slow ake ngilale. Wakulahlekela kwani komqomelo. Nathi ngisolahlekelwa yini umqomelo. So sethembeke bafowethu ukuthi sizokhuthazela ukuba sigcineni. Sibambelele bafowethu uPetru beshilo eqaleni ukuthi singamangali. Ungamangali wabephatha kabi emsebenzini, ungamangali wabephatha kabi ekhaya, ungamangali wabephatha kabi ebandleni. Khulukazi futhi uma ukhuza isona uyakungathandwa. Uyakungathandwa. Kodwa ke yenza intando kabani? kaNkulunkulu. Inkosi ngibusise. Amen. Amen.
Amen bazalwane. Amen. Hayi siyazama nje. Siyazama nje. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga umzalwane uMdlalose osuka la ngaphambili osesondlile ngezwi likaBaba uNkulunkulu.